bengekho emthethweni nabo benyukile njengoba kubikwe amacala alinganiselwa 4023 ukubheka zonke ke izithinta ubugebengu kusona isifundazwe iKwaZulu Natal nemizamo eyenziwa amaphoyisa ukubhekana nazo sinayo ke ingxoxo ekhethekile nomkhuzi wawo amaphoyisa esifundazwe Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ndonga asibonga kakhulu ngesikhathi sakho siphinde sikwamukele ohlelweni. Ngiyabingelela umsakazi, ngibingelele nabalaleli emakhaya. Kanti-ke ngekathi sigcina ukuba nengxoxo nokhomishana wesifundazwe abanye babalaleli bazwakalisa ukukhathazeka ngezinye zeziteshi zamaphoyisa ey'ngasebenzi kahle ngenxa mhlawumpe yezathu ezahlukahlukene. Ake sigxile-ke kukhona lokho ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumpe singalisebenzisa lelo thuba namhlanje ukuthi mhlawumpe nimazise uma isimo safana kumbe-ke sekukhona uguquko. Kanti kwalokho asikwazise ukuthi sibukhoma kwikhasi lethu khulu kumele siqale ngalo udaba olwenzeke lapha esifundazweni iGauteng othinta istudent Olorado Mngale. Ubulawa eGauteng kodwa kwatholakala ukuthi labo abenzi bobubi abala eKZN. Sikuyaziwa-ke ngoba sekumlando ukuthi niwesenwenzile umsebenzi. Lapha ke sizothi likhona yini uphenyo enisaqhuba njenge-province ngalolu daba? Yebo msakazi, uphenyo lusekhona. Ngicabanga ukuthi kuyaziwa ukuthi lensizwa lehlukumeze usisi uLorado ibingeyodwa. Kukhona kade ehamba naye, ebonakala ehamba naye emotweni. Esamfuna-ke njengamanje. Ngicabanga ukuthi ukavela endabeni ukuthi kukhona into ezisadingakala. Kodwa njengoba silokhu siphenya nje msakazi nozakwethu lapha eGoli, sekutholakala ukuthi kunamacala amaningi amanye abambandakanyeka kuwona labasola lapha. Ongenzeka ukuthi mhlambe igcina sokuba nabanye-ke ababasola ezofuneka sibatholile. Sisaphenya. No, okay. Kwamuntu ababehamba ngayo sagcina sithola ukuthi ila esifundazweni KwaZulu Natal kwenzeka ngayo manje. No, imoto ile moto ekade ebeyisebenzisa kuyababa wakhe. Ingxenye-ke yecala. Amaphoyisa aseGoli-ke akuyona bekade igcinile ukuze icala liphothule kahle. Sekulolu daba nike nabophawuni nawo omunye wabasolwa ngokuthola kwethu kuye wadedelwa mhlawumbe khona namacala besebekwewo. Esikutholayo ngumuntu owasixoxela ukuthi athi umsolwa lo wabaleka esuka ekhaya wayele endaweni ade ehlele kuyona ehlobeni zakhe wathola ucingo oluqhamuka kumamakhe elimtshela ukuthi naka amaphoyisa khona la ekhaya amfuna. Lokho kwenza ukuthi abaleke nala kade khona. Amaphoyisa masefika khona asethola ukuthi usehambile kwaphela 20 minutes ehambile. Kodwa into sizwa isho umuntu. Ufanele samaphoyisa ke sibe nofakazi balokho. Ubufakazi balokho ukuthi senze lento ekuthiwa section 205 ukuze sithole ukuxhumana kwakhe ucingo ukuthi ikhona into enjengalaleyo kade bekhuluma khona kwabili ukuze kube nobufakazi balokho. So sasimthatha nje ukuthi sithi kumbuza imibuzo zama ukubheka nocingo lakhe mhlawumbe kunama message inakawenza awethumela la yena kodwa emva kwalokho wasededeleka kodwa sisalinde ireport ezoqhamuka laba bokuxhumana ukuthi basazise ukuthi kungenzeka ukuthi bebekade bekhuluma nontutana wakhe noma bengakhuluma. Okay, ngeke singene sijule ngoba uyasho ukuthi uphenyo lusaqhubeka. Ake sibele la umsolwa lo ogcine elahlelwe impilo yakhe ngikathi egagasana ngezulu lezandla namaphoyisa lapha eManzi Mtoti. Abantu kuningi okukhulunywayo kusempeleni ube nengxoxo ekhethekile neSABC News. Abantu sekuvela manje abantu besifazana abathi hayi elizwe siyalazi lo muntu usebenzisana kwi-syndicate nalabantu lapha. Khona senitholile ngalo? Sisaphenya engifuna ukucela nje umphakathi ukuthi ngokuxwayisa akulungi uma ngabe abantu bezosola umuntu bengenabufakazi bengafulanga amacala. Ngoba manje sesitholele kakhulu indaba ukuthi kukhona sebesola umuntu uthile kade sikhuluma naye ukuthi cha naye lo uyilunga lazo lezi igebengu kodwa manje akekho sekweza kuthina ovula icala wathi nanga umuntu owangenza ukuthi nokuthi kufanele amaphoyisa ambophe. Ongebeka ke impilo yalo muntu engcupheni ngoba manje bangagcina sebemlimaza abantu kanti cha akanacala ngoba nakho abantu bemsola. Loyo ke omazi ukuthi uyamazi ukuthi uyena omhlukumeza. Ama police station maningi la South Africa ngaphezulu kwe1000.
la nje kwelamthaniya maningi kakhulu ama police station wonke ama district umuntu akasondele noma ke police station eduze avule icala mase sithola icala ke kuthina sesiphenya kulula ukuthi sibabambe abantu. Okay, ngicabanga ukuthi kuyezwakala ngoba amaphoyisa asebenza ngakho ukuvula kwecala ikakhulukazi lokhu ngikususela ngoba omunye wesifazane uthi uzwile lelizwi angamkhomba ngisho umkhomba so engathi izo yakho kodwa ke njengoba yesho uNdonga uphenyo lusaqhubeka so lokusilandela ke ze-SABC News ukuthi ulamba luze lifinyelele kuphi lolu daba yamukeke lento Ndonga esikhuluma ngayo ithinta udlame obhekiswe kubantu besifazane nezingane kwani kakhulu okusempeleni la kwaMzumbe eningizimu esifundazwe KwaZulu-Natal kunezehlakalo ezingezinhle nensizwa lapha yakantaka eyashuthi ivideo ibulala umuntu wesifazane yayinobudlalwane naye. Ngiyafisa sibheke lezi zehlakalo sizwe nanokukhathazeka uma ninakho ezamaphoyisa ngezehlakalo ezifana nalezi nanokuthi nisingatha kanjani. Kwesihlukumeza ke umsakazi asazi impela ukuthi kwakhala nyonini la kwelamthaniya ngoba ungathi lesihluku siningi kakhulu la kule province yethu. Esingazi ukuthi bangelwa yini ngoba sinenhlelo eziningi kukhona abantu abama NGO NPO kunenhlaka eziningi zabantu abalwisana nalolu dlame abalwisana bazama ukuqhuquzela abantu besilisa ukuthi abayeke lolu dlame abanalo. Babulalana bodwa babulala abantu abadala babulala izingane ezincane babulala abantu besimame ngoba abantu besilisa isikhathi esiningi abenza zonke lezi zinto. Iyakhulunywa emasontweni abafundisi bayathandaza kodwa kuyafana nje. Izangoma nazo zizama ukulapha abantu makade beqeda ukuganga bahambe baye enyangeni bayo cleaner khona bafike babahlambe baphinde babuyele khona futhi bayoganga. Angazi ukuthi noma mhlambe inyanga nabo ziyabagqugquzela benza lonto noma ushuthi lokugezo kwenziwayo akusebenzi la ngoba ikakhulukazi ubona kwenzeka kwentsha yethu igenge encane abafana abancane ibona abahlupha kakhulu. Lokhu ke kokudlwengula kakhulu kwande kakhulu endaweni yabantu abamnyama kakhulukazi ngoba mawuthi siyabheka nje ibalo njengoba duzisho nje ukuthi amanani obugebengu abeka kanganani le kodwa siphuma kuyona iningi abantu abamnyama bahlukumezekayo bahlukunyezwa abantu abamnyama. Abelungu nazonke lezi inhlaka azibenzi asinalo udlame lolu abantu abakithi abanalo esingazi ukuthi iyolamulwa yini. Sinazo ke inhlelo samaphoyisa ukuthi sizama ukuxhumana nabo siyaxhumana nanomphakathi ukuthi siparticipate kuma programs akhona okuzama ukuqhuquzela abantu ukuthi baziphathe kahle kodwa sibona ngazuthi zonke lezi izinto azisebenzi kahle ngokubuka inani lokuhlukumezeka liba khona le province. Okay, so eminyakeni edlule kwaku ne desk elibhekene ngqo emaphoyiseni nezitations zamaphoyisa nezehlakalo ezifana nalezi asekhona lezo nhlaka. Zisekhona umsakazi sinenhlaka nohlelweni inhlelo eziningi esinazo emaphoyiseni ezokusiza umphakathi abantu mangabe behlukumezekile kakhulukazi nje abantu besimame treatwa ngendlela ehlukile police station abafani nje umuntu wesilisa othi mangabe ezovula icala police station ahlale njenganami nawe nje ukwazi ukukhuluma icala lakho abanye belalela. Umuntu wesimame mangabe ehlukumezekile kakhulukazi ngokudlwengula njalo uya akabekwe police station eCSC la ekula khona amacala uyathathwa abekwe egumbini lakhe elithile. Kukhona noma social worker ke siba nako kunendawo kuthiwa Thuthulezeka Center nasebhedlela la yayisiwe khona umuntu ukwazi ukuthola ukuhlola axilongwe ukuthi ukuhlukumeza kuhambe kwazo kwafika endaweni kanani nokuthola icounseling ke nje kulabo abakazi ukusiza ngokugula kwengqondo ngoba umuntu usuma sehlukumezekile nengqondo yakhe yaphazamiseke kuyafuna abantu abazobasiza ngale nto benza ama counseling nezingane ezincane ke kakhulukazi ukuze bakwazi ukuthi balungele ukuthi babhekane namacala mangabe siyabopha sisiye enkantolo bakwazi ukuthi banikeze ubufakazi so kuyabasiza ke lokuthi banikeze isibini. Okay, asikhumbuze ukuthi njengoba sikhoma nayo Commissioner wamaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ungayilandela lengxoxo yethu ku YouTube SABC izindaba kanti ke ku YouTube futhi ku SABC News ngokunjalo na ku Castle Facebook izindaba zomphakathi uKhozi FM ngokunjalo na ku YouTube futhi izindaba zomphakathi uKhozi FM ngoba sesinalo lelo cast ngayisebenzisa lezo nkundla ube uyibuka ube uyilalele futhi lengxoxo esinayo ekhethekile naye uNdonga. So Ndonga ezinye izinto ezikhathazayo uzilila ngikhuluma ibalo ekhathazayo zobugebengu
kwesifundazwe KwaZulu-Natal lapha R56 emavikini ambalwa edlule kuye kwaba nemizamo yokubamba imoto yemali kwagcina kulahleka umphefumulo wesakhamuzi mangaphazama ukuthi sasiseTexini nje sagcina sidubuleka namhlanje lapha enkabeni edolobha eVerulam angazi ukuthi kuthini emqondweni yabantu ukuthi ungazama ukubamba imoto yemali abantu abalazi idolobha laseVerulam akusilona idolobha elikhulu bebezama ukubamba imoto yemali kwangaphumelela lokho CIT ezinye izinto engicabanga ziyakhathaza kakhulu kwesifundazwe iKwaZulu-Natal kusepheleni bese ngitshela ukuthi seyinciphile kodwa kubuka sengathi uqala phansi manje msazi into esiyibona samaphoyisa ngicabanga uyakhumbula ukuthi ke kwaba nenhlelo la uPrima kwabiza khona neCrime Summit ukuthi ake kuzoxoxiswana ngokuthi singenza kanjani ukuthi ubugebengu kuphele kuleli lethu mawuthi uyabheka inani labantwana abaqeda isikole umatric bangazi bazokwenzana emva kwalokho abanye baba nethuba lokuma university khona banganalo ithuba nje bevele bahlale khona bathola imisebenzi khona bangayitholi imisebenzi so iqala lapha inkinga siba nayo bese uba laba sema university mabeqedile ama university begraduateile baphume bangayitholi imisebenzi kwabona so I level unemployment iya ngokwandi ungatholi imisebenzi kubantu bese kuthi nasemakhaya ke nje khona laba bathola abantwana bengasebenzi mawuthi uyabheka nje umsakazi ngeke ngikhuluma ke nowenza kwethu ngenye ilanga lokuthi njalo ngoDisemba ukuthi umhla ka25 nangomhla ka1 siyahamba siyongena eBethlehem sobheka ukuthi singake ingane ezizaliwe zalwe ngoChristmas kodwa mawuthi uyabheka omama balezi ingane akhona edwa osebenzayo ukusho ukuthi kahle kahle ulethe indleko lethela uhulumeni so zithi zikhula ke lezi ingane zikhula ngemali yeqolo le mali yeqolo le omama baza bagcina bengasazikhulisa ingalo zingane beyidla bona so ingane besikhula ke sefana nechone lenyoka sefanele izibonele ukuthi iphila kanjani yileyo nto ke bangela lesimo esikusona namhlanje ngoba mayikhula ibandala igcina seyenza ubugebengu befuna ukuziphilisa ikakhulukazi laba besilisa bagcina sebenza ubugebengu befuna ukuziphilisa okwenza ukuthi sigcine sesinalo ubugebengu obuningi nje uyababopha namhlanje abanye bashona mhlambe engozini okudutshulana namaphoyisa kodwa bakhona baloko bekhulu nabe bebona balambile abangena ebugebengini njengalento okhuluma ngayo nje sePhoenix namhlanje abarubhanga imoto imali bebefuna isibhamu nje desiphethe security badubula security balimaza bathatha isibhamu ungazi ukuthi bebengalisithatha inganike isibhamu bengalimazanga sesibhedlela sikhuluma nawo lingenzeka ukuthi sithemba ukuthi lizokwazi ukuphila kodwa limalele ukuthi nje bafuna isibhamu salo basithatha isibhamu babaleka ukusho leso sibhamu ke khona la sebeyosebenzisa khona so mhlawumbe sisekhona nje lapha ke sisizwa ngoba enye izinto ukuvela okusempeleni ukhuluma unokukhathazeka kwaba nembizo lapha eNanda ezinye izindawo ezikhathaza kakhulu lezi iNanda kwenzeka njengamanje sengikwazi ukuthi isidambe sesini ngoba izolo futhi kwaba nembiyo ukuthi khona futhi amanye amabhobhodlwana abephume ngena emzini yabantu ebaphuca impahla okusempeleni amavele impahla zabo ezimqoka kwazi kwaba esinye omunye umsolo uyadubuleka ngenkathi ebanga isibhamu nomunye umuntu abebengenekena wadubuleka washona inkinga umsakazi lento njengoba ngisho nje ukuthi endaweni zethu ehlala abantu abamnyama mawuthi uyabheka eminyakeni eminingi edlule la eThekwini kakhulukazi indawo ezifana nemjondolo bezingeninga kaka siziningi manje asikhulume ngeNanda indawo yasemawodi koBhambayi isixavathi baningi abantu abahleli khona ongeke ubazi ukuthi babuya apha abanye imize egcwele khona ongekwazi ukuthi kukamabani la mawuthi ukhona umuntu olahlekile nje awazi ukuthi uzomfuna manje labo bantu bonke iningi labo bagcwele khona ave ngoba besebenza khona bavuka ekseni baye emsebenzini bese kuba khona abahlala emakhaya abasebenza laba abasebenzayo abalinda ukuthi mayibuye emsebenzini mase bayamhlumeza bamngenele endlini bese nesimo ke sokuthi ngicabanga ukuthi umthetho ke walelizwe lethu lokuthi umuntu mase kwahlala endaweni ethile wakhe indlu khona wafaka uphahla phezulu kweroof phezulu kwakhe angeke usakwazi umkhipha sefanele kuyenkantolo umthetho okusho njalo ingakho kubona ziyanda lezi indawo lezi abantu abahlala kuzona ezingakontroleki manje umasipala akakwazi ukuhambisana naleyo nto ngoba bazakhela nje indawo ayidizana ngumasipala akunamgaqo akunamanzi akunagesi kumnyama so uthi noma ke umasipala sofika usufaka emgaqo yakhona isifakwa nje kodwa baningi abahlala endaweni ezikude nomgaqo isafanele ukuhamba emapassage uchusheze ukufika khona ugesi uyobuya ulandela ngalo sikathola landela ngaso
mawufika nawo awukhanyisi yonke indawo ukhanyisa kakhulukazi emgaqweni bese sigcika umasipala ke sesithi environmental design akumelanga abantu bahlale endaweni nje kodwa bese uyazibuza ukuthi bebehlale kanjani ngoseqaleni njoba sesikhala ukuthi gcina kuba nezikhukhula abantu bemuka ngoba bakhe endaweni engamela bakhe khona yile nto ke yenza ukuthi ubugebengu bube ngoba buningi kulelizwe lethu esicabanga ukuthi umuntu ozwayo umuntu ongafuni ubugebengu la eSouth Africa uzozama ukuthi aziphephise ngendlela ukuthi akhulise ingane yakhe ayifundise ukuthi ayiphathe kahle uma isikhulile kodwa njengamanje nje sibona samaphoyisa ukuthi iningi lengane zikhula nje azikhulise kahle ingakho ke sigcina sesibona lolu dlame lolesinalo ubheke kakhulu kubantu abamnyama Okay, ake sikhulume ngebhamu engekho emthethweni. Amacala avuliwe alinganiselwa ku 4023 kule kota esuka kuyona. Isibalo esiphezulu lesindonga. Usushilo la ukuthi bebe okusebeleni okwenze namhlanje iGuard noma asithi iSecurity iphucwe isibhamu salo esiyosebenza ngokuqonda kwethu noma ngokucabanga kwethu endaweni engafanele. Ziningi kakhulu lezi ibhamu esizandleni engafanele. Ziningi kakhulu umsakazi ngicabanga ukuthi uyakhumbula njengoba ngisho ukuthi nje kade kune crime summit sikhuluma ngazo lezi ibalo eSouth Africa uvumelekile ukuthi uapply uthenga isibhamu nawo into esiyibonile kakhulukazi abantu ababona ngathi into elule ukwenza ibusiness la eprovince yethu kakhulukazi ukuvula ama security company ngoba sebenzisa wona kumathende so i-security company ngathi into elula ngoba baningi abantu abahamba boyenza ama permit ukuba amagadi benzela amakhoza khona ukuthi umuntu aqualify ukuthi be security guard mase wena sowuvula i-security company uqasha kalula abantu ukuthi bazosebenza enkampani yakho uyapply libham uthola license inqobo nje wena mongena ama record amambi wazi waboshwa umuntu right uzothola i-license esibham ugcina usuba nenqoba ke ibham ngoba ufuna ukwenza i-tender mase wenzile i-tender uapply ugcina ungayithola leyo tender zenzani ke lezi bham ukuzigada nje kumsebenzi wona mongasakwazi uzigada ziyalahleka so uyiqala lapha inkinga bese kuba nabantu ke nje abafuna ukuzigada bona athi hey awuthi ngithenga isibhamu ukuze ngikwazi ukuzikhusela uyahamba endleleni emgaqweni isibhamu sakho sihlela eceleni kwakho usifake ku-cabio lemoto bakuvimba abafana bakhoma ngesibhamu bayithatha imoto sebethola nesibhamu ngaphakathi bayafika ekhaya ulele awulindele bangena ngaphakathi bakhoma ngesibhamu basesha indlonke bathatha isibhamu sakho bahamba naso so ikakhulukazi ibhamu esinazo ezitholakalayo akuzona ibhamu ezazilapha ngodlame kudala ibhamu ezithengwe nje kulohulumeni omusha abantu bazithenga bese ziyantshontsha bazithenge zintshontsha ile nto esiyithola ikakhulukazi enzakalayo ingakho ukubona ngathi ibhamu ezingekho emthethweni zininga nje eprovince hayi ngoba naku zakhiwa ndawo nathini cha ithini esizithengayo bese siyazilahla Okay, so akumsathu sitshela ukuthi uthini umthetho uma ngiyumhlaba ngithenga isibhamu esisemthethweni ngibe nelicense konke kube semthethweni bese ngebhadi mhlawumbe bese ngiyashona kumele kwenzekeni ngaleso sibhamu no ilula ke leyo umuntu mayeshona nje ikakhulukazi wena namnini wesibhamu into efaneke nje nomndeni wakho wazise lokho ukuthi makwashona lesibhamu ufuneke sibuyise ida basidayisa noma sitransfer komunye umndeni oyilunga lomndeni uzoba nelicense ukuthi akwazi ukusebenzisa naye ukuze asebenzise ufuna uqala apply so into enzakalayo ke wena uyashona emhlabeni umndeni ufaneke uthathe leso sibhamu uyise kulabantu abathengisa ibhamu eduze bacela ukuthi babagcinele sona ukuze singalahleki iqala lapho bese benza ama application ukuthi umuntu asithathe ukuthi sibe ngakuyena mase approve application bese uyasithatha akusho ukuthi once ushonile wena amaphoyisa sefuneke automatically asithathe lo sibhamu kodwa i-system esinayo ke ihambisana no Home Affairs ithi phumi la i-death certificate yakho Home Affairs kwi-system make bekuregister ukuthi usushonile i-system yakho ukurecognize ibona ukuthi unayo i-license esibhamu bese ithumela i-message amaphoyisa bese ahamba ayofuna i-address la uhlala khona ukuze kutholakale leso sibhamu okuyibhadi ukuthi ama-particulars or imininingwane esiba nayo emaphoyiseni kwi-system kuba yile wawuyifakile wena ikhathi uapply lesibhamu kanti mhlawumbe sewasuka lapho awusahlala kuhlala mase siyafika thina sithi sizothatha isibhamu lesi ngoba usekho emhlabeni uthola ukuthi nomndeni usowathutha lapha akekho owaziyo bese kuba inkinga ke lokuthi sisithola kanjani lesibhamu samaphoyisa ingakho ke isikhathi esingu uthola ukuthi sesithola lebugebengu lezo bhamu ikakhulukazi Okay.
Ngicabanga nje ezomlaleli okay khona nathi kuzona izinkundla zethu zokuxhumana ake sinxuseke ukuthi engifisa ukwenzeke nje ukuthi mhlawumbe siyazi isifundazwe KwaZulu-Natal isifundazwe esikhulu kakhulu ngeze asasonke ucommission kodwa mangabe kukhona ipolice station noma sithi ipolice station yangakini ingasebenzi kahle thatha lelo thuba esela emoyeni usho ukuthi khona ungakuboni kahle wenze ipolice station yangakini mhlawumbe ayisebenzi kahle ngenxa yezathu ezahlukahlukene asivele siqhubile lapho nje kuze mhlawumbe ahambe nomphako undonga mayiphuma la e-studio 28 minutes past 6 njengamanje esivile ngaphetho sithengise sobe siqhubeke nalo uhlelo Samana naphansi kwa-Shoprite sichaza ukuthi ibalo kwesinye seyifundazwe ngeke ngisisho kodwa basilalele ngoba siyolo over eSouth Africa njengamanje njoba sesishilo ukuthi sikhona ku YouTube njalo njalo bathi bafisa soyidlulisa nje ngokusheshsha lento ngokuthi mhlawumbe njoba bathi okusempeleni buka ukulisana nobugebengu ukusebenzela la kwiprovince ya KwaZulu-Natal bathi ayikho indlela yokuthi nicobelelane nabanye ozakwenu kwamanye ama-province uzuyasho kuza kwethu lo ukuthi ngoba isiyasho esizolo ukuthi injobo enhle ithungelwe bandla. Yeah no siyakujabulela ukusebenza kwamaphoyisa eprovince nokubona nje abantu bekujabulela ukusebenza kwamaphoyisa. Kodwa ngicabanga ukuthi umsakazi esikwenza ukuhlukile kunamanye ama-province umphakathi weprovince yaKwaZulu-Natal. Sibambisene kahle kakhulu nabo ngoba ibona abasilethela information kakhulukazi. Njoba besilethela information nje bakwazi nokusithethisa futhi makuthi asenze kahle njoba kade ubanxusa nje ukuthi basho ama-police station angenzi kahle. Bayakwazi ukusitshela okwethu ukulalela mase silalela kumele senze ngalendlela ezobajabulisa.
iloko ke okusiwinisayo kakhulukazi eprovince yethu ngoba azizona izangoma asibuli sesithi mangabe sesifuna isigebengu bese bayasithinta bathi sondelani ngala mkhwanazi bese siyasondela ngakhona okwethu nisiqiniseke ukuthi mase sifikile lapha sikhomba khona sifike sisebenze ngokuzimisela ukuze bajabule nabo bomphakathi ngicabanga ukuthi iyona kuphela nje into ehlukile esenzayo ngaphandle kwaloko amaphoyisa wonke aqeqeshwe endaweni eyodwa sonke siqhamuka ema-college masiphuma khona bese siyahlukana-ke ngokuhamba kwethu ema-province ngicabanga yonke into esenzayo whether ugqoke i-uniform noma awugqokanga i-uniform uyiphoyisa nje usebenza ngendlela oqeqeshwe ngayo fanele usebenze ngayo sikwenza ngokufana konke umehlo ngicathi uba lapho nje kutheni ubambisene kanjani lo mphakathi osebenzisana nawo ngoba manje ngabambisene hayi ngeke uzuyiwina. Okay, no can't baphenduleka kulombuzo ngizothatha nje abalaleli uyabuya la uphiwa kodwa ke okay uthi Mhlaba noNdonga sengathi ke ibingake ibhekisiswe ngempela lento yezibhamu zomthetho because kunabantu abangasihloniphi inhlobo uma beziphethe uthole omunye edakwe emanzi kodwa uphethe isibhamu phiwa inde kakhulu mfowethu kuningi sisafuna ukuthi sikhulume noNdonga uphethe ngwenye uthi ngisacela ukudonsela nje i-attention kuShamas okay uthe kumnumzane umkhwanazi odabeni osematheni lwamabhunu ahlukumeza abantu lapha emaplazini eDumbe enyakatho eKwaZulu Natal uthi ngisafisa amaphoyisa angawona wasedumbe ake ayosesha nesibhamu emaplazini okay uzophendula uNdonga la uma uyicebe ekhulu uthi Ndonga sinenkinga yamaveni la eSikhaweni police station ubizelwe amaphoyisa ngo8 afike ngo3 ekseni bethi kushoda amaveni okay icacile leyo mfowacebe ekhulu ngifuna ukuthi sizwe nje abalaleli abaningana sikubonela uMagwanyana uthi ke ngicela ukubuza kuJenene uNdonga njengoba izinga lomtholaboya lizinika amandla akukho yini abangakwenza ukuphosela izinkantolo inselelo yokuthi mase zinikiwe ufakazi asigwebe okay Ndonga umbuzo ucacile lo ngoba kukhulu ukhathazeka la uthi nifike nibophe phela isonto umuntu usengaphandle mhlawumbe ngiphendule lo mlaleli angazi umsakazi ukhuluma into ezintathu mhlawumbe ngiqale ngayo logcina ngayo le ukuthi yini into amaphoyisa angayenza ukuthi izigebengu zingaphumi enkantolo mase ziboshiwe noma mazigwetshwe izigwebe ezinkulu engakusho necaca ukuthi sisebenza ngendlela engafani siyoza kwethu sonke siphethe le justice system samaphoyisa thina siyabopha bese sidlulisela kubashushisi umshushisi yena oshushisa enkantolo akhulume nejudge noma nemanje imanje kube yona ke noma ijudge ekhipha isigwebo amaphoyisa akwazi nokukhuluma nikezwa ithuba lokuthi aphefumule ukuthi njoba lo muntu elahlwa yicala kumele athole isigwebo singanani amaphoyisa akwazi ukwenza umshushisi wenza leyo iphoyisa lingasho nje kuphela ukuthi lo muntu wenzile icala noma kalenzanga icala iphela lapha ephoyisa sinqonywa amandla ke mase kuziwa ngaleyo nto kufana noma ke esegwetshiwe umuntu ke kusiphatha kambi ke thina ngoba sihamba nomuntu ohlukumezekile la ezama ukumvikela sibamba isigebengu sisenkantolo bese siyamlanda lo muntu ofakazi ukuthi akeze enkantolo azozwela yena ukuthi siyalibeka icala lakhe ngaphambi kwemanje libekwe ke icala kodwa manje siphuma isigwebo nemanje lelo namajaji isikhathi esiningi basuke bekalelwe umthetho kwabona ukuthi isigwebo sina kufanele basikhiphe abakwazi ukuzikhiphela bona isigwebo abasithandayo njengoba wazi nje ukuthi abantu la eSouth Africa i-death sentence into engekho ngisho ukuthiwa ke ijaji lelo bekade lifuna ukusikhipha leso sigwebo ngeke likwazi usikhipha ngoba umthetho waSouth Africa uvuma ifika ibambeke lapho umthetho okhona eSouth Africa indlela ukuthi mhlambe kulungisa ukuthi kuyofuneke abantu bethu bake bayibheke kahle imithetho ngiyengibone nje bajabulela udilika jele makuthiwa hayi umuntu uboshela udilika jele ngicabanga ukuthi udilika jele mawucabanga nje umsakazi ngikhuluma nawe ukuthi ucabanga umuntu ozohlala kulezi indonga ukuthi uyophuma ngesidumbu khona angeke aphinda phuma kodwa ngokomthetho wesinawo eSouth Africa udilika jele iminyaka nje ama25 ukuthi mawuziphethe kahle futhi ngaleso sikhathi kuphele iminyaka e15 uyakwazi ukuthi uvele kulolu phepha balibiza i-parole board bakudedele uhambe uqedela isigwebo ekhaya okay kodwa kade kuthiwa udilika jele okay kunabalaleli ababili ke lapha eSikhaweni kuthiwa kunenkinga ubiza imoto yamaphoyisa ngo8 izifike ngo3 ekseni bese kuba nomlaleli asihlanganise le kunomlaleli okhathazekile ngesimo sasemaplazini angazi ukuphoyisa emaplazini kusebenza kwamaphoyisa emaplazini ngoba kwangathi
ngendlela engizwa ngayo la elomlaleli uthi ake niyobheka emaplazini ukuthi kwenzekani usolani kwenza neinsolo zokuthi kuneyibhamu nakhona Yabona nje umsakazi engiyithume oza kwethu lapha abaphethe iteshi ukuthi njalo ngenyanga akabiza imbizo umphathi westeshi abiza umbizo nomphakathi wakhe ayikuthi ubiza umbizo nabantu abazikhulu emphakathini umphakathi wonke nje wonkana uhlangana endaweni eyodwa kuxoxwe ngobugebengu endaweni la uma stage efanele ehambe nemanagement yakhe asizana nabo la bezokwazi ukuthi bafike batshele umphakathi ukuthi inhloboni zomacala kenzeka akabekwe epolice station ngoba kungenza ukuthi khona umunye ongazi ukuthi kade kudlengulwe kwamakhelwane kade kurojiwe kwamakhelwane kade khajekiwe kufanele amaphoyisa kube bona tshela umphakathi ukuthi akwazi lokho okokuqala okwesibili uma ukuthi khona umuntu amacala kabikwa amaphoyisa walethe report ukuthi kule nyanga edlule kube namacala amangakabikiwe sibopha abantu abangaka samaphoyisa mangaka senkantolo nokuthi mawukuthi umuntu udedelwe inkantolo ethola ibail njalo njalo amaphoyisa afuna atshela umphakathi wonke hayi ukuthi atshele leyo family lo mndeni phela ocomplainayo kodwa afuna atshela umphakathi wonke ukuthi umphakathi wazi ukuthi kunesigebengu esithile endaweni ebesiboshiwe sesidedeliwe noma kade sisejele sesibuye ejele sesibuyele ekhaya ukuze umphakathi wazi so lokuxhumana komphakathi namaphoyisa ikona fanele bekenzeka njalo ngenyanga la ikhalazo eziningi izoxazululwa khona ngicabanga ukuthi nensiza kusebenza ke amaphoyisa amaveni njalo njalo zonke into ezikhona station umphathi westation uyakwazi ukuthi ayicacise lapha emphakathini ukuthi sinezinto ezingaka sishoda kangaka njalo njalo kunalento esithi ama CPF Community Policing Forum sesithi abantu sicela ukuthi basondelane nawo kodwa hayi ngoba nakuyiwona wodwa ke kufanele abantu basondelane nawo umphakathi nje uwodwa ukuthi ustructured kanjani uzikhanda kanjani njengomphakathi ukuthi ukwazi ukubumbana ukulwisana nobugebengu uxhumane namaphoyisa ungakwenza lokuvumelekile akudingi ukuthi bazibeke amalungu eCPF kodwa siyaqhuquzela ukuthi bangena ku CPF ngoba kuba lula ukuthi sisebenzisane nabo ngendlela eorganized so siyacela kumphakathi ukuthi usondele eduze mangathi nje anginali nani njengamanje uma ngibuza ukuthi mangaka amavena khona esikhaweni ungathola ukuthi maningi ngalendlela kodwa mathi mabethi bayafuna abantu kuthiwa wena umbuzo kusekutheni akuphi so lezo khalaza ngifuna ukuthi sifike kumina ngoba phela ngithumela umphathi westage lapha ukuthi lezi imoto umsebenzi wazo ukusiza umphakathi akuzona izohamba ziyothenga etolo nomphakathi nima kwabona imoto imestolo ithenga igross afuna uthatha ama number plate babike ngoba phela ufanele kumphathi westage acacise ukuthi le moto iyasenza into engahambisani nomsebenzi wesiphoyisa ingane so kwazi ukuthi siphendule ukuthi hayi cha email lapha na yenza lokhu okomthetho lo kwenzayo ingxenye nomsebenzi noma kusiyona ingxenye nomsebenzi okay kezwakala Ntombi la ku Facebook abaphawulayo uThobani Nzimande ulapho okay uthi ke mina ngicela ukubuza ilabantu beprotection fee ngithatha ngokubalekile lo mbuzo ukuthi uthini ngabo kanye nabantu bokufika abagcwele la baningana kabalaleli sazongena kule ukhayelihle Buthelezi uthi bengicela ukuthi undlulisele lo mlayezo ukuthi ake baqinise kakhulu umkhankaso wokukhuculula labantu abakuleli ngokungemthetho okay ukhayelihle ulapha eFosloras yena nomajuba mavuso uthi sinenkinga ye-satellite police station yangakithi eBilanyoni eDumbe ayikho kwisimo esifanele ngama weekend ayisebenzi nasebusuku zonke igcina ke intambama bese kuvalwa okay asivalelanga ngoBlack Sisomnyama uthi baba Mkhwanazi icela ke nisiqalazele endaweni ekuthiwa iseHammersdale uthi ubugebengu budla lubi kakhulukazi emalokishini kuleya ndawo leyo nto seyingenela emaphethelweni akhona ngeke ngafika lapha eHammersdale kwathi ungabusaphuma ngapha ngoba uyaduka ngoba ngeke usabuye so ngiyayifakazela le show lomlaleli nangilaleli la Ndongo okhuluma ngabantu beprotection fee mabe ngeza isibonelo kini kubuleka njengakithi kamaphumulo mhlawumbe kuzoba khona lezi ezithi hayi wena manje ngoba usebenza le eThekwini ucabanga ukuthi igade bani la kini sifuna usikhokhela imali ebekhona njalo amaphoyisa ngicela nje azazi leso kuyicala lokho umsakazi sinqose nje ukuthi abantu bozireport into njengana lezo ngoba labo bantu baphila ngegazi labanye badlithi ukuthi abantu abafuni ukusebenza bona bese besebenza abantu njengoba kade ngisho eqaleni nje ukuthi khona laba abangasebenzi abalinda wena osebenza bese befuna ukuza kuwena khona abanetolo abadayiselayo bese bethi profit yala ilethela kuthini into njengana lezo sesicela ukuthi abantu basukume bakwazi ukuthi balwisana leno ukuthi
amaphoyisa mengawenza umsebenzi basondeze nathi basibize ngoba phela siqashe wona amaphoyisa lapha eduze ukuze asebenze kungenzeka ukuthi ayasebenza amaphoyisa mhlambe ingoba mancane wamaningi phela bayanda abantu la eSouth Africa iprovince yethu nje kuyazalwa umndeni ngomndeni nje bayanda iningi labo kanti ukwanda kwabo kusho ukuthi amaphoyisa nawayanda amaphoyisa angokuba amancane mawungabheka nje amaphoyisa silahlekele kule nyaka esidlula kuona maningi ahambile amanye athatha impesheni amanye aresign nasikwazi ukufaka amaningi ngendlela esifuna ngayo ngoba ufuna aqala ukwenza itraining eqala lokho kuyasidelay yake so siya ngokuncipha samaphoyisa abantu bayanda nobugebengu buyanda ingakho nje sidinga ukuthi sibambane eduze nomphakathi ukuze sikwazi ukuthi silisane nalokho. Okay, yase Hammarsdale asihlanganise nale ama police station ama satellite police station angasebenzi ngendlela efanele. Angithi nefene njengoba kade ngisho eqaleni ukuthi umphakathi kuyasiza ukuthi njalo ngenyanga ke uhlangane nomphathi wesiteshi ukuthi uzwele wona ukuthi yini inkinga. Umphathi wesiteshi mangabe ngobiza umhlangano basitshela ngoba sabanikeza instruction umthetho ukuthi kumele bahlangane nomphakathi ukuze bakwazi ukuthola zonke lezi ikhalazo zomphakathi ukwazi ukuthi sizilungise kuse ungaze kuthatha isikhathi eside. Mawubheka nje ikhalazo ezikhona ngalento eyenzeke lapha ngaku Greater indaba ama white farmers ukuthi abelungu laba basemaplazini bahlukumeza abantu kuphinde kuzoba yiyo lokukhuluma ngayo yase Hammarsdale ukuthi ubugebengu buya ngokwanda endaweni eningi. Lezo zodinga ukuthi kuhlalwe phansi ukutholakala kahle kahle ukuthi ikuphi okuyinkinga ngoba manje masithi sibheka lento siyibuka ngokuthi abantu bayikhuluma nje general yebo icala lenzeka yebo abantu bayawenza izinto ezingekho emthethweni okusho ukuthi amaphoyisa ake kufuneka bophe kodwa kuba inkinga manje umuntu maseboshiwe aphume ngebail abuyele emphakathini ngokuthi amaphoyisa axhumana nomphakathi ukwazisa ukuthi kwenzakaleni enkantolo amaphoyisa abuya agxekwe ngokuthi uphuma kanjani lo muntu untata kanjani ngaphandle kade enze ubugebengu nje nako kulezo ndawo zokuHammarsdale ingane zemizi omakhelwane ezenza lokho bugebengu nomakhelwane bayakwazi lokho bathula abasholutho ingakho sesinquza ukuthi somakhelwane ke sibambane mawungakwazi ukuthi usaba ukuthi umakhelwane mhlawumbe wathi uyaceba ingane yakhe uzobe wonile sihlebeleke thina ukuze sikwazi ukuthi sisondele eduze ilezo ezosisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukusebenzisana nabo laba abakhokhisa abantu imali iyafana nje wadi uyisho eHammarsdale abantu bafike baphula umthetho phambi kwakho kodwa besasaba ukukhuluma bahlukumeza umakhelwane uyazi ukuthi bamhlukumeza umakhelwane bese uthi ngoba yizile kuwena awuzuyixoxa wena awuzukhuluma ngalelanga ifika kuwena bese kuba kuwe so siyacela ukuthi sike sibambisane nje nomphakathi kube nendlela esoxhumana ngayo ipolice station abantu kufanele bayazi yebo akhona ama police station angakwazi ukuthi njeka ekakhulukazi ama satellite angakwazi ukuvula ubusuku nemini ngokuthi kushoda wona amaphoyisa kuba inkinga ngesinye isikhathi ukuthi indawo mengekho busy kakhulu lokho ihlala ivuliwe ngabane sisebenze la endaweni esibona khona ukuthi kubusy kakhulu unokuthi sihlale endaweni la kungekho busy kakhulu ngebhadi ke usabulawa nalomlando esinawo ama police station amaningi agcwele kakhulu kulezi indawo lezi ekade zabelungu kudala endaweni lezi egcwala abantu abamnyama awamaningi ama police station uhulumeni ke usazama ukusiza ukuthi lokho kwandiswa inani lawo ama police station kodwa kusene challenge la angazi ukuthatha isikhathi singanani impela ukuthi azabe maningi mawuthi uyabheka nje inanda iyonke anti ingakanani iHammarsdale okhuluma ngayo ingakanani kodwa ipolice station iyodwa mawuthi uyabheka nje basihlela eThekwini iPoint ila iduze iDurban Central ila iduze iBrey ila iduze yonke lezi indawo kunama police station awu4 kodwa ingaphansi kwenandi usayizwayo saloke sinaleyo nkinga ke sazama ukulisana nayo. Okay, so kunembiko ngiqale ngathi abantu bayikhulumela nje imbiko ukuthi kunabantu la kwiCPD la enkabeni yedolobha etheka abajova abantu bese bebabamba inkunzi akhona amacala avuliwe ngale simo ndo abengakanolwazi lalokho ngizoke ngithole kahle station ukuthi khona into efana naleyo kodwa siyazi la enkabeni yedolobha kakhulukazi ukuthi abantu abaningi ababaleka emakhaya abangafuni ukuhlala emakhaya babuye bazogcwala edolobheni mase befika lana ke bese bengena kwidakamizwa iningi ke lalezi dakamizwa kade sinike isebenza nemjovo bathatha lemidakamizwa bazijove ngayo so angeke ngithuke mawukuthi mhlambe yona leyo mjovo bagcina sebejova sebekhuthuza ngayo sebejova abantu ngayo engazi ukuthi mase bejova ngayo basuke befakeni phakathi kulo mjovo kodwa ngizokwazisa nje ngizothinta umphathi westage wase Central ngizwe ukuthi manganana amacala makuthi akhona sekenzeka
la kuhlunyezwe khona abantu ngaleyo ndlela. Okay, kunomlaleli okhulume ngabantu bokufika ngesonto edlule kadeni lapha kwaDukuza. Ngathi umkhankaso okumele uqhubeke lo ngoba inkulu lenkinga le yabantu bokufika abaqashwa yinkampani bebe la eNingizimu Afrika ngokwemthetho. Mhlawumbe sazise nje kafushane la ukuthi nafika kanjani sabona amaphoyisa esegibele emavenini ukuze akwazi ukungena kule afela. Yeah, msakazi njengoba ngisho ukuthi sisebenza nomphakathi. Umphakathi wale province yethu lo sisizayo. Basiluma indleba yena. Bathi anisondeleni la kunento enjenganale. Njengoba sakwazi ukuthi sisondele khona. Siyazi ukuthi abaphathi benkampani lamafirm nesindaweni eningi abafowethu laba abadrive ama truck kade bahlale bekhala. Ngoba lemsebenzi lefa ngabe itholwa abantu bala eSouth Africa kakhulukazi igcina inika abantu bokuhamba. Izathu zibambali esokuqala nje sibalekile ukuthi lo kuhamba akanamalungelo njengomsebenzi. So kulula ke wena njengomphathi ukuthi umenze noma yini angasebenza ama-hour angaphezulu ayiqile kunalawa avumelekile. Mayithi uyagula uyakhwehlela umxoshe uma ufuna ukumxosha akanalungelo lalutho nje angeke okazi ukujona iunion ahamba athola inyunyana ezommela ngoba akekho wasemthethweni kwayena. So ilento ke isikhathi esiningi sesibona ukuthi abaqashe abayenzayo babalekela ukukhokhela abantu ngendlela efanele babakhokhele ngayo beze bekhetha ukuthi baqashe abantu bokuhamba. Abantu bokuhamba ababasha ngani abaqasha? Angithi uhulumeni ke kunemithetho yakhona. So ukuboshwa kumqashi isikhathi esiningi akumenzi ukuthi ayinkantolo aye ejele. Uyaboshwa yena kodwa ugcina ngokukhokha ifine. Onemali uyawazi ukhipha leyo fine aqhubeka azenzele into ayenzayo. Akufani ukuthi uzothi masiwenze lento kuthiwa mbohlala ejele ngaphakathi. Isigwebo sakhona nje bade ngisho ukuthi kufanele nizazi igwebo ukuthi amanye amacala ubona ngathi abaleke kakhulu odiko bazakhona samsana nawo. Esikwenza ukuthi abantu baqhubeka beloke beyenza. Ngicabanga ukuthi wonke ama restaurant mawuthi uyabheka khona la agcwele bonke bokuhamba bona basebenza khona ema restaurant. Osisibethu nobhuti bethu abakwazi ukuthola umsebenzi. Ebalekile ke umsakazi engiphathe kambi mina ngoba hayi ngoba nakho ngiqhuquzela ukuthi abantu bangazwani behlele ezweni. Kumele abantu bazwane behlele ezweni. Kodwa sesijwayele kakhulu ukukhuluma ngokuthi laba bahleli ngongekho emthethweni eSouth Africa. Nayo inkinga esiba nayo kusamaphoyisa. Mayifika la umuntu afika applyele ukuthi ucela athi anikezwe imvumo ukuhlala eSouth Africa ngoba ubaleke ezweni lakhe elithile ubalekele into ethile ufuna ukubulawa. Ngekhathi applyile uapplyela ku Home Affairs. Abese yalinda. Bese yafika amaphoyisa nomkhwanazi bamfunisa amaphepha athotha kawana amaphepha ngoba Home Affairs akwamphendula. Siyambopha. Mayisefika enkantolo abashushisa bakwazi ukumshushisa. Ngoba ufika lapha namaloya akhe athi nayi proof ukuthi sali no Home Affairs ukuthi asiphendule. Sefuna dedele abuye emgaqweni. Lihlangane naye iphoyisa limbophe futhi. Ahamba enkantolo athi umshushisi ilo yakhe ithi sali no Home Affairs abuye emgaqweni. Sinaleyo nkinga ke inkulu esinayo. Njoba ubabona sibaqoqa nje bemaningi. Ufuna ngelilanga uze namakhamera kubheka uHome Affairs ukuthi anisibonise ninabe begelwa amabhasi behamba ukuthi sibabone ukuthi niyabahambisa ke manje bangaki. And mase yabheka ukuthi kulabo abahanjiswayo bangaka sebeke baphinde babuye futhi. Ngoba nje sinaleyo nkinga ukuthi umngcele lo wethu esakhelene nawo ayikho into evimba umuntu ukuthi angacross. So ungafika umshiye la eyakhona. Ujike ngebhasi ubuye uyothi ufika la ikulandela ngemuva ngetekisi. Okay, siyaqala ukuzwa lokho kodwa ke no iyawenza umqondo kakhulu. Kulungile ke sibile ngaphedolo sithengise sibe siqhubeke nawo ndo. Ayavela ama WhatsApp anemqondo.
volume uma kuthiwa umuntu useboshiwe iwona averify indawo lapho umuntu asuke azohlala khona, iwona futhi akwazi ukukhuluma nomshushisi ukuthi icala liphele, iwona afike ukuthi mase azofakaza enkantolo afike azibhekise ngoba sebekhokhelene nezigebengu ukuze isigebengu siphume ngaphandle. Kuningi okwenzele inkantolo sasazi. Okay, no, uthi uthandoka ke sivali lapho. Anganoma khona ufuna Paula no umsakazi uqinisile usisi iphoyisa umsebenzi walo ukuthi lihambise isiboshwe enkantolo, lifike enkantolo futhi iphoyisa linikeze ubufakazi kumshushisi ukuthi wenzeni lo muntu le ubugebengu, angaqamba amanga. Ke kube ibhadi ke mangabe kuba kumbi, akhona amaphoyisa akwenza lokho, awamaningi. Likhona idlanzana lawo ukuthi uma sekufika la sefanele awunikeza khona ubufakazi abesefika yazibhedisa wona amaphoyisa. Manje mase sebhedisa iphoyisa okusho ukuthi umshushisi akasenacala eliqinile angakwazi ukunikeza inkantolo. Ngale ndlela ukuthi nemantshi ke masikhipha isigwebo, ikhipha isigwebo esincane sixegayo. Iyenzeka le nto. Angifuni uqamba amanga ukuthi ngithi ayenzeki. Ingoba ingani ngoba akukuningi lokho kwenzakala kuba kuncane. Incathi besikhuluma ngayo sisi la igeje khona ukuthi besikhuluma ukuthi yini amaphoyisa engafanele ayenze ingxenye amaphoyisa afanele ayibambe ukwenza isiqiniseko sokuthi isigwebo esikhishwa inkantolo sikhishwela umoni sikhulu ngaleyo ndlela. Ngithi mina iphoyisa umsebenzi walo ukuthi linikeze ubufakazi bokuthi usibanibani udlwengulile, usibanibani ubulele, usibanibani untshontshile, nabo ubufakazi esinabo. Aphele lapho, liphela lapho iphoyisa. Okay. Asikhulume ngama awards amaphoyisa nekofti sigoqe nje ngoba khona nisafuna sidlulele khona ngafishane. No baba, sibonga kakhulu. Sizobe nje ngolesihlanu esiyakulona la eThekwini ICC. Sizobe sihlangene nozakwethu la sibiza khona amaphoyisa wonke iprovince yonke, sibheka khona ukuthi kubona bonke abasebenzi sinabo ibaphi labasebenzi okuyibona abenze ukuthi lezi izibalo esizibonayo lekade zikhishwa zehle ngalendlela ezihle ngayo. Baningi amaphoyisa esinawo la eprovince kodwa ambalo kuyibona asebenza kakhulu ukudlula amanye. So lawo kasebenza kakhulu ukudlula amanye ukuthi ayabopha abanye abasiza umphakathi mohlumezekile njalo sizobe sibaqomelisa ke kulolu lesihlanu siyakulona. Kusasa njengoba sobe sidlala igolf kwesenzela ukuthi izama uqoqa imali. Laba bazodlala nje sesibanqoba abantu bamabhizinisi nje nabantu abazimele bakhipha imali ukuthi bazodlala nale golf. Akuyona yodwa ke umdlalo soba naso phinde sibe nawo umunye basophela unyaka. Inhloso yawo ukuthi siqoqa imali ezokwazi ukuthi isize izingane zamaphoyisa, lamaphoyisa alimali emsebenzini ashoni kakhulukazi izingane zisala zibudengwane zingenabazali. Lezo mali ke zeyisizwe sinalento ekuthiwa i-educational trust emaphoyiseni ukuze lezo mali zikwazi ukufundisa lezo ngane ziqale zihambe esikoleni ziziqede zizifunda sa university zingasokoli ngoba abazali bengasekho. Inhloso ileyo nje. Okay. Zimbi ke lezo sokhuluma ngazo manje ntombi. Theme yakhe phela maduze nje angikholwa ukuthi bafuna ukuyiza le yabalaleli. Kuzokwenzekani ngontonga? Sesikhona inhlelo. Umthetho phela esisebenza kuona la eSouth Africa mawuqashiwe uqashwa ngecontract. Icontract esinayo ke mawuphethe amaphoyisa eprovince ithi usebenza u5 years. Ithi ke mase uphelile lo 5 years umphathi wakho ke kufuneke eze kuwena azokucela ukuthi ucela uphinde uhlale. Nawe ke bese uyacabanga ukuthi ukhuluma nomndeni wakho ukuthi usafuna noqhubeka noma usonele kwawena. So leyo ke iyoxoxwa mangabe sifika leso sikhathi. Kodwa manje unyaka wonke lo ngisenawo umphakathi wale province angakayindawo. Leyo into yangonyaka uzayo seyibona mase kufika leso sikhathi. Okay, abanye bathi usithe yethu nawe le abalaleli nje manje. Bathi ngakuhle kodwa uthi ube commissioner wazo lonke. Akuyona yami nawe ngoba nayi camera lengibhekile. Ekubalekile ukuthi umuntu afuneka wazi ukuthi awuvoteli kuba iphoyisa. Iphoyisa livotelo nje akusipolitiki le. Uyaplya uthatha ipen ugcwalisa ukuthi ngicela ukujoina emaphoyiseni sikucheck ukuthi awunamacala, sikutrain sikucheck ukuthi awuguli bese sikuse college. Mawuqede college sibuye sikuthumele la sifuna uyosebenza khona ufike usebenza iphoyisa. Bese kuya ngokunyuka ikhundla ngokusebenza kwakho. Njengoba ngisho siklomelisa abanye ngolesihlanu ke kuphume nama-post kadvethaza ama-post ba-apply abantu siba-evaluate ukuthi lo right singakwazi umnyushela esikhundleni njalo baze bafike lezo khundla bafika kuzona. Sisodwa ke esingakwazi ukwenza lutho kusona
ilesa National Commission. Lesa National Commissioner isikhundla la umuntu abekwa khona umongameli wezwe kuphela. Akuyona ay-advertise wake le ukuthi kuzoyi advertise nje kubizwa abantu ukuthi abeze ku-interview ukuthi bako National Commission cha ayenziwa lento. Umongameli nje kuphela. So abantu abehlisa amaphaphu ngoba noma banganezifisa banazo. Ngeke yenzeke leyo nto uma ukuthi isikhathi asikafiki ukuthi senzeke umuntu. Kanti futhi nakulowo muntu abamcabangela yona ukuthi besifisa ubani ukuthi enze ukuthi ungathola naye umuntu akanaso leso sifiso. Yena u-right la ekhona. Kufanele ukuthi uma uyi-player nje groundini ufuna ukushaya amagoli hayi ukuthi ube ucoach uhlale eceleni kwe-ground. Okay. No, kezwakala into ngasama kakhulu ngesikhathi sakho. Ba. Okay. Asikaze umlaleli uzayithola le ngxoxo yonke kwi-castet Facebook izindaba zomphakathi.